Nina benkashana kamenzi eyaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda siyabingelela ezifundazweni zethu zonke ikhona sabingelela kakhulukazi la esifundazweni esikusona esikwaZulu Natal sithembe ukuthi abantu ke bonke baphilile cha nganza ukuthi igama lami King Sichaka ngwakaluqa akuna guest yimi ngedwa ngihleli nje shwayo ngizoxoxa nabantu la ngezinto ezithile ke abantu abayibuza kuma comment abafonayo bayibuza bafisa ukuzazi ngizothinta lezi zimbalo kwenza ukuthi ngicakisela abantu lapha nalapha oqala ke sicacise enganza ukuthi Black Life umsakazeli nje womphakathi owenza isiqiniseko sokuthi ulethe usizo kubantu abalidingayo ngaleso sikhathi futhi wenza isiqiniseko sokuthi la osale khona siyalandelela ukuze kugcwaliseka sibona abantu ababaleka abanyamalala siyahlala nawe nje kuze kube njalo kukhona inkinga yokuqala ke sinayo singakayi endabeni esize ngayo kakhulu yabantu abasifonelayo basibhalele befuna inamba zama guest esuke sinawo la nganza ukuthi sicela uxolisa kakhulu ama guest ethu akuvumelekile ukuthi ashare inamba ngenxa yezathu ezithile ke ezenzeka phambilini kwatholakala nathi njenge Black Lives singena einkingeni ababhekana nazo ngokufika la bezodalula inkinga zabo ingabe umuntu umbone la ohlelweni lokukhulunywa ngokuhlushwa isithwalo noma uthakathwa ubani noma imfihlo noma inkinga zomndeni konke okukhona okuyinhlelo zala kwi Black Life akuvumelekanga ukuthi abantu bakhipha inamba zabo suke bela ngenxa yalezo inkinga ukuthi bagcina sebenenkinga siyacela ingane kwethu okunye ngane kwethu nathi singabantu bafuthu siyalala siyozela kuba khona lokho yebo kuyenzeka sivuke ngo4 ngo3 ngenxa yomsebenzi kodwa awukwazi ukusifonela ngo2 ekseni osibuza ngevideo oqeda kuyibuka wena ngo11 to 12 ngoba nakho ubhekile silinde phela nathi kuse bese uyafona ngoba kusasa zobe senikhala ngokuthi usichaka noma ophethe akasinaki lapha kwi Black Life masi kufona kanti ikhathi nifona ngazo nganza kwethu ningafona ebusuku ufona nemini bemini webade nje uma ke umuntu ethi umatasa kwamanje umthathe kanjalo ukuthi usematasa uzobuya buyele kuwena akwazi ukukusiza ngoba umsebenzi wethu ukusiza abantu nakho ke la sikhona namhlanje siyazi ukuthi emalangeni adlule sike saba nespecial ebekade sishisa ibunzi impela abantu befika beza kusona kumkhulu besinaye esiza abantu okucacileke abantu abafika ngabonke ngomningi babo abanye bebefika bathi bazohlola benza izinto nje esingakazi savumelana ngazo okuyinto ke gcineke esidonsa amanzi ngomseleke phakathi kwethu naye umlapho wendabuko ngizokhumbula inganza kwento umlapho wendabuko esikhuluma ngaye akuyena oze kithi njenge Black Life wazocela ukuthi simphushe kodwa yithi esiye kuyena ngenxa yokubona iload yabantu abadinga usizo kulezi zinto zokusizwa ukcleanwa lezi zinto zokukhanyisa izinto zabo okutheni babe nendlela ekhanyayo in terms of imali nokunye ke okuthinta imisebenzi kwaba yithi esimncengayo washo futhi wathi uyacela ukuthi inamba yakhe inganikwa umuntu kube yithina abaxhumanisi bakhe kanye nama client lawa afuna ukuza kuyena iyona into esiyenzayo ke njengamanje mangabe mhlambe khona usizo oludingayo kuyena umkhulu uxhumana nathi straight njengoba iBlack Lives sibophezela ekuthenini wonke umlapho wendabuko esisuka hlangana naye endleleni esithi sizosebenzisana naye nathi soba involve phakathi nazi into esibalekelayo sibalekela ukuthi ungabi nenkinga masunenkinga ungazi uzobika kuba ngoba kuye kwaduma ukuthi abalaphi bendabuko bayanyamalala nezinamba bayayishintsha bayablokana benjalo nje bagcina bengatholakali sasithi asingenelele ukuze abantu bengaqoleki la sikhuluma ke ngespecially noma ke ngekhombo le wakwakhulunywa ngayo ekhulunywa omunye abafowethu bekadela biza u5000 le khombo ke iyona ke le shisibunza abantu abayifuna phansi abathi bayicela ukuthi iphinde ibe khona sizomemezela ke ukuthi nganza kwethu kusola umhla ka28 kuyole nyanga sikuyona untulikazi kulonyaka esikuwo kuzobe ikhona ke le khombo mangabe uyayidinga mangaba wazi untulikazi ubani uJuly lenyanga sikuyona sobe sinaye khombo ungafika nje nawe noma ungaqala ufone enambeni ezokhishwa la ukwazi ukuyithola le number ke ozobukhuluma ngayo inamba qala kwi Black Life uqobo okuyiyona exhumanisa nomkhulu ukuthi uthola kanjani ikhombo ukuposelwe abazoya kumkhulu straight esigodlweni
kuzoba abantu abathi thina Black Life noma thina mkhulu asidingi ikhombo leka 5000 kodwa sidinga izinto ezingaphezulu kwekhombo okuyigaba ke nathi ezinkulu ngoba inhloso yethu ukuthi sikhipha abantu ezintweni ezinobungozi nasezintweni egcina sibakhalisa sibafake ezintweni ezilula lokho kulethe ikhombo inhloso yethu bekuyileyo ukuthi ke mangahle mhlawumbe omkhulu enzela abantu ngoba baningi yabona nje incingo zethu iringa kuze kube hlunga indlebe abantu bekhuluma ngeenkinga abanazo asesibuka ukuthi ngoba bayakholelwa ekuthuthukiseni impilo zabo ngalendlela asibafunele kusizo wayesesidonsa ngendlebe yomkhulu uthi cha yena kahle akangikhulume nje isizulu siqondile wathi akancenge Black Life ukuze asebenze umsebenzi wakhe uyawazi uwazi ngempela futhi akafuni nje ukuthi lokho ephusha social media so iphone number yakhe ke ngaleso sizathu ke akayifuni nayo asithina soba mediator sibe phana nendawo nje sikwazi ukuthi sixhumanise phakathi kwakho naye mangabe wena uyidinga ikhombo shayela le number oyibona nayo i5000 kuphela kusola mhla ka 28 izobe sitholakala ukuyale phambili wena ungashaya nje uqhubeke Bawu10 kuphela ka abantu esogijima sibone ukuthi siyabathola nibokuqala uma ukuthi ku more than u10 hayi nganza kwethu sobona ukuthi umkhulu uyavuma kodwa naye uMatasa phela unemsebenzi eminye ayenza kodwa ke abantu sibalindele bokuqala abayishumi esokwazi ukudila nabo sibone ukuthi kuyenzeka ngempela nibabuyise futhi feedback ukuthi kusebenza kanjani ukuze sibuye size la emoyeni sokhuluma nawo once again angiphinde abafuna ukuya straight kumkhulu ngoba khulume naye akuba abantu abathi bafuna igaba engaphezulu kwalokho uma ukuthi ufuna ikhombo leka 5000 cha uyozothola ama details onke kunamba ozoyifonela uthole imininingwane ukuthi isebenza kanjani yonke into izobe iqhamuka kene umkhulu straight besiza khona lapho mangingaphekwa lokho ke uzobusuxhumana naye nakhona wenza isiqiniseko sokuthi uxhumana naye ngendlela okuyiyona nakhona uzoxhumana naye direct uzophinda ufonele Black Life bese Black Life yakudlulisela ke udaba lakho kuyena ukuthi nangu othi ufuna isigaba esingapheku kwalokho ebesikhuluma ngakho angazi ke makuthi mhlawumbe khona okunye ke ofunda ukukubuza noma ukuzwa ivideo ivumelekile so hide thina ama comment siyavulela nje ukuthi abantu babuze belokho abafuna ukukubuza baphawule lokho abafuna ukuphawula once again asizona inyanga kodwa singabantu abasebenzisana nezinyanga ukuze wena ungaqoleki wena ungabe umuntu okhalayo kusasa uthi ngaqolo iBlack Life ibe khona sidele ubuthina ukuze wena usinde ezembeni lokuphuca imali yakho kodwa ungasizakala asiphinde sibonane kokuzayo nisale kahle